ukupheka ngifune ukuthwala amazondo kwanzima Away asengishaya umuntu orong yabaleka leya Hawu sothini ke manje yamazi umuntu andula kodwa Nkabi hayi bafowethu angimazi mina leya muntu kahle kahle kodwa kai asikho lapho wetata kahle kahle wena bowukuba usuqhamuka uzungisindisa nje kufeni wena Oh mna ya yabona afethu like isikhathi esininzi ndiyavuma besoko ndingekho andindahamba ndingatshongo which is ndahamba ngela xesha kwakusenzima kakhulu umfowethu lo abambulala naye nje kwakuhlangahlangena so ndathi mangifike ekhaya ngimthatha aseyaqala ke kuvela izinto zobiso nagula yabona Nkabi yami athapha kuguleni caba ufuneke ngiyamthwasa asebhile ubiso so nahamba ke ndayothwasiswa ngomnye ugogo ehlathini hayi sathwasa sasingamathwasa sasiba u10 so makuthwasa lana kwakunelinye ithwasa vele umjita khona wena Nkabi wayisisitabana so umjita sasithi masiyolala lokho manje ngishele hey kangisengifuna ukutshela umakhosi lento ukuthi hey kunomjita vele ozidingele ngami la ukuthi efuna ukunishaya vele eish manje ngabona ukuthi mina angenze nje imele lento kwavile kwafika ixesha apho kwachanise kuba manje umcelelo umakhosi ukuthi umjita vele ufuna ukumbhebha ningayihleki hayi batata okay sorry so ngathi ngithi ngiyamtshela umakhosi wathi vele yena uthwasisana kanjani uma ulithwasa uyomele kuncintiswa hayibo hayi ayikho leyo angeke manje wenzakalani after ya kwakuzawuphuzwa ngakusasa yabona ukuthi kuyogidwa amathwasa hayi mina ngase aleka kwelinye ihlanzi yabona kwangabo 12 ebusuku hayi baleka ndangazi nje nokuthi ngiyaphi like kwenzekani kwathini yabona kwakuhlangahlangene nje kodwa ndabaleka ayothuka base ngibona izitip lights ngibonitha yabo hey anda hike up luckily hey ngahikiswa ngomnye umjita enanifunda naye esikolweni ya wanifaka lo mjita kusiyaye baleka sazotshona eAlexander yabo sahamba into engange 2 days ngoba imoto yakhe yayihamba stuck yabona wena American dog hayi sazofika la sengiphethwe naye indlala mase ngifika lana ngase ndibuzisa ke ukuthi kwenzakalani kwathi vele mina ndangibuye ndine enga yokuthi umfowethu bambulele and mangithi ngiyachecka ngiyabuzisa ngabantu bathi umjita wayeloke epoha eloke ebonwa ingazi nami ukuthi kwenzakalani ase ngicabanga ukuthi ndize lana nobuhle hostel manje ngifika la ndahlangana nomjita engangifunda naye dala esikolweni asiyanika isibhamu angithi ngijika amakhona ngiyabona hey wena Nkabi sebakubambile lapha yani izolo yabo ngithi ngithi yayibona hayi kwase kuba njalo bafethu indlela ibende kakhulu vele manje sengithwasile kona azange ngiqede kahle ngendaba yalo yamjita wayifuna ukumbhebha so kona nginako ukuboniswa ukuphupha izinto zenzeke manje ngalena eqeda ukwenzeka ngayiphupha ngilela ase ngithi ngiyayibona ishinayi lento yenzeka kahle mase ngicela inyanga to be honest ya vele ngithwasile kwakusekushoda kancane nje ukuthi uqhele inkomo ndibuyiswe yabo ndibele igqirha nami yabo so kuhamba kanjani ndiyavuya ukunibona nami musi nasijabula ukubona kuhle ngokubuyisa hlangene kanjani jabula nokuthi yazi stufu yazi phela ngiyahamba ukuthi ubuyile ya siyafaka yebo Guys, kau pala kubutisha. Alam mo Nkabi Yengezo na. Nkabi kita kembali dia buti.
thina bese kuphendula asikuzi ukuthi uthini Kelly uthini ubhuti wakho Kada mbuchari kwa shindani nchimu na kiri ukai utheni ubhuti wakho hayibo utokotete bamuthunjike uthini lo muntu lo wabona no useless bakanje ukuthusha na Peter ke tsama he Ay guys, sebo. Ay asimo. Baba, tubula yini manje ngibele. Tubula lenje man boyizungula. Tubula man. Wena. Ngisenzi lo cha. Yebo. Ngicela ukukhulisa. Uthanda. Hayibo. Kontin. Ngizandwani man. Hey man. Yes. Wenzani? Umuntu simzobona. Uzikho man. Mulele. Uyafa man. Mngani wami indoda kunzima mfethu indoda yazi abantu abamsela ukubaya ekhaya nje mfethu basangithinta nje mfethu yazi angazi ukuthi kwenzakalani mfethu nginestress hayi bo ndoda ngikhuluma nawe Yoshe mfethu ayish njani nami ngistress mfethu yazi uthando mfethu wenzini akatholakala angitholi uthando hayi namanje eish mfethu yo sister lakho vele isitrelana mfethu phela akuzolunga ayish angazi ngizoyenza kanjani akuzolunga nawe nabantu abahle bezondlula la wangagcina kudala upho MSG ongagcina kudala lo ifihlile yazi abasomnyama bona bapi mina ngikhuluma no boss athi kade ngibuza ngani nani kusho ukuthi vele usishamanisi samaphondo ayish mfethu yazibona ayasibona bese siyibhinqwa la hayi ngizozama ukumthinta uboss bheka akusukho uboss lona bosi mama ngithakuna ngasomrasela eish yini kwenzakalani khala ngani edala ngicela edala ngani dala singakhona angikho wenzani ndani manje bengifuna network bosi wenzani futhi tag man ngifunana network ngizongitshela lento eningitshela yona ye ngifita sikwenzakalani amungidilivela lento fast quick in a hurry sheshe uzongithola la kusheshe kusebenzeni wenzani vele ye wenzani bibi ngifuna network ngikhumbule kanjani cela ungihambe man futhi tag man nawe ihathi yakho mayicaca man Atla kwenzakalani kunabantu abalana ne ye ngizongitshwala amasembo nesibindi sokungitshela lento ngitshela yona shanga empama mina khona la ngabe lo kwenza yini ya ngazi kwenzakala azazi uchica sasithi ngibona ngifuna nama network mara ngimfaza sana Uphika nomfana Zalo khala lo animata ngimgcine kudala xa umtexta ku Facebook WhatsApp uthi Thoma kaniphendule njani thina mandazi waye so ke ngokwena uncekelele kulomjolo onjalo Thoma ingxaki ndiyamthanda ingxaki lawo ndiyamthanda yazi icebo into nje mama yabona mina
oko nje ndihlezi ndidrunk. Why, So Choma, how about uba unjoin? Hayi Choma ngeke ndikwazi ukudakwa. Choma Yini ngeke. woza sizoyidlula. Hayi, ngeke ndikwazi nje ukudakwa Hayi mzala. ke bhanqwa ngumfana sana mina sondisibhanqisa uyabona isithandwa sami butywala qha. Choma ingxaki ndiyamthanda ingxaki lawo and ndizomlinda adakwe ukubuyela ngizomlinda ingxaki ndiyamthanda. Yho hayi ke usisibhanqa. Ndithe iza sizonxila once. Choma ngeke ndikwazi ukunxila shema. Ndiyacela Chuma. Ngithanda ngeke ndikwazi. Ndiyacela friend. Engithi qala lo mfana lithethwa zindu, liqala lensizwe lithethwa zindu, manje lama lithethwa zindu, ugovernment othethela. Engithi qala lo mfana lithethwa zindu, liqala lensizwe lithethwa zindu, manje lama lithethwa zindu, ugovernment othethela. Bana yami, angikho grand bro. Lento ngiyithuli. Ayithuli. Ngiyithuli. Eish, marumoko comfort. Uthini na eish amthipanganyana ukuthi kanje nakanje umbekela isitulo. Abheka mfethu utheni ngibuye mfethu uzongilungisela yonke into ibe grand. Bana ngithola. Manje manje uvase uphanga nje fast. Ngithola. Mina sikahle fast mfethu. Asibangene. Usubangena ntona. Hayi, izifaka. Yini? Nani? Papa. Skipper. Mina chani bafethu. Hayi bana yofisi. Bafethu. Short. Iphelele vaba bafethu. Nalento yini bengithi ngezama. Ngakudona ko spices. Angiphenduli la Brian ngithi iphelele vaba. Asipayisekile sithwele wona spices angithi. Ngafuna ukudreka nathi songena lapha uzenzihlala. Ngidle sithubeni bafethu. Ngifuna ukuvaya mina nomosha nje sithubeni. Ngisukela baba. Mfethu. Kumele mfethu siphathe ngiyangithola. Kumele senze something, statement icace ukuthi mfethu izinja sifikile mfana mina mangifika kumele kucace ngiBlackberry mfana wami ifoni yakudala yezwa. Ya kumele kuzwakala ukuthi kufike nje manje. Ya. Bafethu. Lento yenza nini nini? Mfethu kwamenda. Suyimenda. Like ngicabelile. Asifani vele ngingiphathe. Sefrank. Zoyimela lento eliqalayo. Hey bana, twase lo. HSK. Yey. Lole ulimakhosa ngapha. Thokoza bo. Yini wena? Yazi mina bafana. Hlukana nalento enenza ngeza. Yey. Ya. Bona mfana la alenza ukuthi sekugcwele ngokuthakathi. Bafethu simashi la. Wena unephatha efuthi yahambe bafethu. uNkulunkulu abendana nibusise. Lento noyenzayo bafethu. God bless you bafethu. Ngiyanthanda ne. Good night.